Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugwazwe Washona Owesifazane ohlasele obeyintombi esoka lakhe endaweni yaseKahiso. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijone lekhasi wamelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Ugwazwe Washona Owesifazane obehlasela obeyintombi yesoka lakhe endaweni yaseKahiso. Umkilo kubeka ukuthi unikeleke endaweni la obekunesoka lakhe khona nentombi yalo entsha nabangani bakhe ababili ngenhloso yokuyoyihlasela. Ubesefika khona isoka labe eselibelamulo babe sebebuyela emuva ngokukhulu ukusheshsha kuthe ntambama nokuyila ababuye khona sebebaningi bafika baphosa amatshe kulendlu ngenhloso yokuba kuphuma baphakathi bese liphuma isoka lazama ukubakhuza. Laba abesifazane babe sebethola intuba yokungena ngaphakathi bahlasela lo owesifazane obenesoka. Ubese donsa ibhodlela lo behlasela maqede waphehliza lo oyintombi esoka ekhanda maqede wamgwaza ngebhodlela kagcina ngalapho bese donsa nomese wamqedela ngawo umese ugcine eshonile. Akube sekubikelwa amaphoyisa ngokukhulu ukusheshsha nikeleka khona endaweni yesigameko nokuyila afika bopha khona owesifazane oneminyaka engu-30 ngecala lokugwaza ngenhloso yokubulala baphinde babopha nesoka ngecala lokuphehla udlame. Laba abesifazane bebehamba nalo Ogwazwe Washona babe sebecela empunzini emva ngokubona ukubuza kwabo useshonile. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.